Siphinde sibuye futhi nesiqephu samamtshenge kodwa sikhuluma ngoma wakhe ngobuthakathi bakhe. Ngiyacela ukuthi uma ukuthi umusha ngicela u-like uphinde ufollowe futhi. Lesilwane sesinambheki umuntu mase sikubonile akusekho ukubaleka kodwa hayi le ndoda ayazama ukubaleka. Le ndoda ehlangana nesalukazi sifuna usizo esiyingxenye yemkhovu yalo mthakathi lo. Ime le ndoda ithi ifuna ukusiza lesalukazi kanti ayazi ukuthi ifa enkingeni. Kwathi kusenjalo yezwa futhi omunye umsindo ukhalela buqamama yathi yaphenduka ibona esinye isalukazi futhi kodwa wacanga lesalukazi sasizungezwe amalulwane eyawadala ukuthi le ndoda ithiwe yaphela futhi. Yathi yaphenduka ifuna ukusiza lesalukazi esade sidinga usizo kanti sifa enkingeni enkulu sesishintshile isalukazi sesiyilo mkhovu walo mthakathi ohlala lapha ebhokisini. Le ndoda indlela yathuka ngayo yamemeza kwaduma iy'hosha zonke kwaphuma amanye amalulwane alo mthakathi phela. Zonke iy'lwane zakuleya muzi zasejabule phela ngoba zisezothola igazi. Lezi iy'lwane indlela ezazilambe ngayo zazingabheki mina. Kwala ngisho ikhehla elalihlala nelinye ikhehla elingaboni lathi liyabuya. Yafica imkhovu yalo mthakathi izungezele likhehla elingaboni. Leli khehla lalinazi nokuthi lenze njani noma libaleke noma lenze njani ngoba lalisaba kakhulu le mkhovu yayithusa kakhulu ngendlela emangalisayo. Angiyiphathi-ke yomuzwa walo mthakathi lo. Indlela ekwakuyiyona iy'lwane zakhe zazijabula. Zazidla noma ikuphi la athanda khona. Ezinye zaziselendlini zasezazi vele ukuthi lezi ezobuya zizobuya nabantu. Isalukazi nje sidlulela sihambela sila kwayo sazi umsindo ongaqondakali. Sathuka lesalukazi sizwa lo msindo kulomuzi lo. Asichithanga isikhathi savisa nesadla phansi. Kodwa-ke nalesalukazi kase kungekho ukubaleka ngoba lezi iy'lwane zasezizizwile. Sathi sisabaleka sahlangana nento ethusa kakhulu. Uma ufuna ukwazi ukuthi yini le yayithuse yahlangana nalesalukazi bengizocela ukuthi u-like, ucommente, ushare, uphinde ufollowe futhi uma ukuthi awakafollow. Khona uzolindela esinye isiqephu esilandelayo.